Mondays at 7. Talk to Ali. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Well, ngisindisiwe mina angihlabi and mina ngikholelwa kwisintu, so anginesikhathi sabantu abakholwayo ama hypocrites bayenza imisebenzi kodwa futhi bese beyayiphika in public. These are some of the realities of izinto ezikhulunywa abantu. Ngathola abanye bahlala under uphahlo lodwa but bakhuluma izinto ezingafani njengalezi nje engishoyo. So ilungiswa kanjani ke le ndaba? Ngabe labantu bangakwazi yini ukuthi bahlalisane? Is there a lack of understanding maybe ekhona? Is there even a need yokuthi babone ngasolinye noma sihluke kanjalo asibone kanjalo? And more importantly, can a common ground be found? Itopic yethu ke lesikhuluma namhlanje and inumber is 031-537-3000 kwindaba yesintu and ungafona ubeke uhlangothi lwakho as umuntu okholwayo kumbe mhlawumbe umuntu owayekade ekholwa khona into eyenzeka kuwena and your answers to my questions engiwabuzayo aseshintshile. Kumbe umuntu wesintu obuke izinto ngelinyiso but it didn't work. Or mhlambe ukwenza kokubili akukho la kushayisana khona. Itopic yethu ke la. Let me welcome ke umfundisi uMthokozo Silfuno umfundisi, and we've hosted him before sikhuluma ngazo indaba ethinta ke isintu, wasinikeza iperspective ke yamakholwa from UCC. Mfundisi siyakumukela. Siyabonga Sohlaza, ngibingelele nakubalaleli, ngibonga ithuba eninginikezelelo lona. Siyabonga kakhulu Mthiyane. And then we also have Dr. Thulebona Mnyatu, PRO, your South African Traditional Healers Organization. Mnyati. Asibingelele kubalaleli begagasi, sibingelele ngoMthiyane no Procho Somfundo Mabaso kanye no baba ureferent Lufuno. Yeah, angiqale ke na ureferent Lufuno la njoba introducer nje uMnyati. Mfundisi, ikuphi la inkolo iphambana khona nesiko nesintu sethu? Siyabonga kakhulu Sohlaza nabalaleli. Ukukholwa ukusindiswa ngoba ukusindiswa kokwamukela uJesu eyinkosi nomsindisi. Konakele kubu Africa bethu ngo 1879 emva kokuba kuhlolwe abelungu esandlwana. Ama missionaries ethu ebandla lakithi ekwakuse American board by then. Yiwo introducer imithetho eyayibizwa ngeimsunduze rules eyayi100 yokuthi uma usukholwa ungabusahlaba, ungabusaganisa, ungabusabugayi utshwala, ungabusabhema ugwayi. Kwagcina kuthatheka ke kwase kuba into yamabandla onke akhona. Yes. But ya introducewa abefundisi bebandla leli engikulo. Yes. Lisay American board. Up until now kusekwe UCC kwase kuthathwa amabandla onke kwase kuba ngathi isifundiso esiseBhayibhelini kanti babecasulwe ukuthi bahlulwe kanjani behlulwa amaqaba. All right. Amaqaba ayeshisa impepho asiyolwa nabo bona bethandazile becela kuNkulunkulu bayomakhela nesakhiwo uma sebenqobile uzulu. Okay, ngiyethanda ukuthi uyikha phansi mfundisi usitshela ukuthi sisuke kuphi and kwakuyimuphi unyaka. Today ke in 2020 umuntu okholwayo umzalwane osindisiwe uthina umthetho uthi umuntu okholwayo akangawenza umsebenzi la ezoshisa khona impepho abize abakubo enzele ingane umhlonyane ayenzele impeleko afake isiphandla adla amagobongo nakho konke lokho. Isiko ngoba isiko ulwenzo lwesizwe aluveli umkhuba luqala luyikhambi lento ade inkinga ekhona esizweni. Yes. Usiko yinto yomndeni eyinkambiso yaleyo ndlu ukuthi sibe nenkinga ethile siyilendlu. Indlela yokulungisa kwethu ukuze singayitholi sikuleyo ngqinamba ukuthi ingakuthola baye bayagcaba ebusweni abanye banquma umuntu inkambiso yaleyo ndlu ngoba bayithola benenqinamba ethile ikhambi laselibaye lokho. Isiko angifuse siqale ngokuthi silicacise ukuthi aliwona umkhuba liqala umkhuba kodwa liqala kuyinkinga ikhambi laleyo nkinga bese liphenduka liba usiko either lomndeni noma lesizwe. Asibuyeke uma usuza ekukholweni
eBhayibhelini uNkulunkulu akanankinga nesiko. Kodwa unenkinga yomuntu ogqamisa isiko ngaphezulu kokukholwa kokumazi uNkulunkulu nezimiso zakhe. Ngakho insindiso ukukholwa kuukwamukela ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu bunjengoba bunjalo. Ungabuphikisi. But uNkulunkulu uphambene nomuntu ozogcina isiko lodwa. Aqede angamvezi ukuthi uNkulunkulu. Lokhu ngicaphuna encwadini kaMatthew 15. So ke uNkulunkulu unenkinga yabantu abafike bazomquestion ukuthi laba bantu bakho sohlezi nabo abangasalandeli isiko labadala uverse 2 loyo. Bafika bezokhona ndakuJesu Matthew 15 kanye no Mark 7. Bafika bezokhona ndakuJesu bethi laba bantu osuhamba nabo abasaligcina isiko labadala. Usethi kuJesu baphendwa nani nenkingi ukuthi niphakamise kakhulu isiko labadala ezuNkulunkulu angabe savela ngenxa yesiko lenu. Oh, so in other words lezi zinto zingaba ihybrid ukwenze kokubili. Inkinga isekutheni musu namathele esikweni ubusokhohlwa uNkulunkulu. Ngokwamazwi kaJesu kuyilokho. Okay, nazo. Mnyati, la umfundisi ayibeka eyikaphansi eyibeka ekutheni isiko alixabani nenkolo uzukhotha ivesi elisho lokho. Kinina ke njengabantu ke besintu, khona nani lanigxeka khona ukuthi isintu sihle kufanele senziwe ngalemgomo. Kodwa abenkolo basuke bayone ngokuthi nokuthi. Ngiyafisa singene kulokho sihlale sikhuluma namhlanje ngiyajabula ukuthi khona umuntu omele inkolo ukuthi imi kanjani yobuKristu. Alex nabalaleli begagasa. Ngizoqala nje ngikubalule lokhu kuqala. Ngiyabonga kuqala kubaba umfundisi uLivuno umcojwa kaNkulunkulu. Ukuthi akubeke ngalendlela le engacwasi inhlangothi zombili. Inkolo yesintu nenkolo yobuKristu. Abese futhi ephinda kufaka nokuthi kuqhamukaphi ukuze kuvele lenkolo le ungathi kuyashayisana inkunzi ezimbili esibayine sona. Right. Akukho lokho mkhulu. Ake ngikubalule lokho. Ithongo alikaze likhonzwe. Khonza amandlozi. Cha yima. Alex ungabaleki. Ithongo alikaze likhonzwe. Ithongo liyathethwa. Ukuthetha nethongo ukulinxenxa ukuthi alikhulume nomvelinqangi okuuNkulunkulu somandla. Ngoba sebe umoya nomoya. Mina ngikhuluma nabo ngisenyameni. Ngicatha ngezwe. Bese kuthi idlozi ngizokubeka eceleni ngoba lokho kusuke sekumoya ovuka kumuntu. Esenkolweni yobuKristo engekho enkolweni yobuKristo. Ngoba kusuke sekuzofuna ukumphoqa ngenkane ukuthi akakwenze lokho okumtshela kona. Uyangizwa ngithini? Ethanda engathandi. Uyangizwa? Yabona umehluko phakathi kwethongo nedlozi ukuthi umuphi kuphi nendawo. Lapho ke awuke sazolibiza ithongo lo osephoqwe umoya othize owumuntu wayephila wavuka esembamba ngedlozana. Okay, all right. Ukuthi akenze lokho. Sure. All right. Angazi nobo. No ukuthi ene khonto osuke wayishe eqaleni. Yes. Unokuzwa ukuthi ene amakholwa ahlale esho ethi abantu abakhonza amandlozi nanso inkinga la ekhona. Ngizwe uthi idlozi alikhonzwa uthelia liyathethwa. Cha ithongo alikhonzwa. Idlozi ke liyathethwa. Idlozi uyalinxenxa ngoba linginika umsebenzi. Uthi naku sengihamba nawe manje. Uyangizwa ngithini? Uyalinxenxa manje uyalitshela ukuthi alingakhohle ukuthi likuphoqile wenza lokho elikudingayo. Okay. All right. Ngithanda ukujoina manje don't worry. Kunokwenzela ukuthi deep kakhulu I'm here ukuthi ngisimplify ngibeke phansi which is why ngizokwenza i-follow up ngama questions simple as they are and ngizowacaphuna futhi nalawa avelayo. I-question yethu namhlanje ithi ukuthatha inkolo yobuKristu ube umuntu osindisiwe kuyakwenza yini ukuthi makuthiwa kunomsebenzi kini ungabe iphathi yawo even nokudla kwakhona awukwenzi even nanesiphandla you are even ashamed or nasesontweni futhi uzothi mhlawumbe nasesontweni inkolo ithi no ungakwenza ukuthi nokuthi but ungakwenza ukuthi ikhona ne common ground esingakwazi ukuthi siyithole kulezi zinto zombili nginomnyadi omeleke ukwelapha ngokwesintu uyisazi bese ngizoba ke nomfundisi uLivuno inamba ithi 0315373000 now mfundisi abalingani bakho la enkolweni yobuKristu bayilahla phike pho in making ama members ebandla ukuthi understand ukuthi kungaphiliswana ngoba njengamanje nje siphila ekutheni mukholwa uyesontweni awenzi into yasekhaya
Kodwa ngendlela wena oyibeka ngayo uthi lezi zinto ziyamukelana zombili. Yiphi lapho efike beyilahle khona? Iphutha kufundisa kakhulu idoctrine yebandla. Lento engikhuluma ngayo mina ngilande emuva ukuthi idoctrine yebandla engikulona. Alivumelani nami njoba ngikhuluma nawe ukuthi ngicacise ngalendlela ngoba uma sengisepulpit ebandleni mele ngihambe ngemigomo engiyimiselwe ebandleni. Yes. So ke leyo migomo yiyo esigcina sifundisa yona esuke ingqondweni zabelungu. Okungebona ubuzwe bethu nobuAfrika bethu nemizwa yethu ngoba uNkulunkulu esimkhonze ngendlela yesizwe sivela kuso. Yithi ngenzibelula nje mfundisi. Nangu ke umfundisi uyimember yale family. Kuzobe kunomsebenzi wesihlangu sikababola ekhaya. And nakhe ke abafowabo ke sebeyahamba bayemsamo bawushisa impepho. Uzoyithola senkingeni yokuthi ngingene nami ngiye lapha ya noma ngime ngaphandle. If nje singasesenze nje siyenze be practical ngaleyo example. Uzokwenza njani umuntu umntwana kaNkuluNkulu sekuyongena lapha kuyoshiswa impepho? Ngizalwa ugogo wami ekhaya ngicela uyilanda kanjani intombi yasemantungweni. Ube vele faith mission. Kwethu kusemabhinqini nje emsinga. Vele faith mission ukukhulu uvela ebandleni elingahlangani kakhulu nento ehlangene nempepho kodwa ubebugaya utshwala. Bekuthi mase siqedile ukusebethemelezile obaba emsamo abesefaka umthandazo yena. Ubephisa utshwala yize engeke ahlanganyele esithebeni namakhosikazi mayesefile ngosuku lomcimbi. Ayiphekele ngaleyo ndlela azopheka ngayo ehambisana nokuthi inkolo yakhe ithini. Kodwa uhlonipha lo muzi aganele kuwona ngoba kumele azigcine izinto zalendla afikele kuyona. So ke impepho ukushunqa kwayo ayimxhumanisa umuntu nedlozi. Impepho iwukuhlambulula indawo enisukeni kuyona. Kodwa akusiye exhumanisa umuntu nedlozi amazwi akhulunywa othemelezayo. Nyoba impepho ishiswa nasesontweni ayimxhumanisi ikholwa noNkulunkulu. Kodwa ngamazwi axhumanisa umuntu osemzimbeni nomuntu osezweni lokomoya. Ngokwayo nje impepho ayinankingi ngasho. Axatshana. Okay, so nesiphandla ngasifaka umuntu okholwayo. Isiphandla sinasidingo. Isizathu esenza ngithi asinasidingo. Ulwazi enginalo luthi isiphandla sasigqokwa ngoba kuluphawu lokuthi mhlambe ekhaya ile edlangobo. Mhlambe komalume wami iseMaritzburg. So kwakuyilona phawu lolizokhomba ukuthi ngihlatshisweni la kade ngiye khona. Ngoba ama fridge ayengekho. So usigqokile akasigqokile umuntu asinasidingo isiphandla. Okay. Paula Mnyathi. Yeah. Kunje. Yabona ake sibuyele la sithi ukujula kancane ngiyamuzwa ubaba Olivono futhi uhamba kahle. Kodwa okubalekile kunye Mr Mthiyane ukuthi ake singakhulumi ngedlozi ngoba la ifika khona ibe khona indida khona asikhuluma ngethongo ngoba ithongo ilona eli umbrella egade wonke umuntu isibongo nesibongo kanye nesiko lesintu lalikhona idlozi ilabo abantu abavuka bayobangoma abanye ababathandazi sebe nedlozi ke labo bantu kuhlekene kabili kodwa kake sibuyele la siqonde ngqo uyabona mawuzokhuluma ngesiphandla ukhulume ngenyongo. Yes. Inyongo iyisiko lokuthi uMr Mthiyane ubekhuluma nathi engenxa u1 no2 no3 no4 like ayi. Uyangizwa? Okubalekile kufanele lenyongo mayisiphume embuzini bese echelwa ngayo. Kube nomahluko ukuthi ubewenza konina lume noba kubo yini. Uma kade wenza konina lume uzochela kwehle ngehlangothelo kosenxele ngoba ikonina lume lingasehlangothini nohlangothini kanini uqobo ngoba umuntu osifazana kwesonxele. Bese siyabuya uma enzelwa kubo kwaMthiyane usohlangothini lokudla kuchelwa lolo hlangothi kusuke ekhanda okhakhayeni kwehle njalo kuyophuma kukhomba abantu ngamalungu omzimba kuyophuma qukulo. Alright bese ngiyaqeda ke Mthiyane. Bese ngiyaqeda ngwadi nomkhulu. Uma sesikwenzele konke lokho usazofaka isiphandla ngoba kuyinhlonipho
yokudla abanike kona uyangizwa ngithini ukuthi ubengenzeleli ngokwesintu kodwa bebanika kusuka ngaphakathi enhlizweni. Here's a question ke. Sekwenziwe konke ke kwachelwa ngenyongo and bafakwa isiphandla but bese ke yanqaba ke ethi hayi ngisindisiwe mina angeke ngisifake lesi siphandla. Kunobungozi yini ngokwesintu? Ake sibhekele igama insindiswa kanye negama nkolo ukuthi kushayisana kuphi. Insindiso nenkolo. Inkolo ikhona esintwini ngaphandle kweBhayibheli laseNtshonalanga. Bese kuthi igama insindiso liseBhayibhelini laseNtshonalanga kuphela. Yila ke kuvela khona ukuthi abagcindezeli nje ubaba ulivuyo eshilo uyangizwa ukuthi abelungu esikhathi behlulwa ngo1979 esandlwana basebesungula imithetho ezovuna bona. Yes ngiyizwa le history but yes ngiyizwa sengifuna ukumlalela by the way so ngizama ukuthola lana ekutheni sekwenziwe konke ke bonke abala ekhaya sebeyafakwa ke lesiphandla lo osethi ke mina ngedwa cha uphambukileke ngoba uma ukholwa uNkulunkulu nobuKristu akusho ukuthi lahla isisekelo nefoundation yesisekelo somndeni wakini la ukhona. Sure. Sengithatha ke uvela Zungu entuzuma. Sikhuluma namhlanje ngendaba yokusindiswa nokungazenza izinto zesintu. Kuyaphambana yini noma akuxabani? Nginomfundisi uLivuno kanye nodokotela ke umnyadi isintu kanye ke nenkolo. Vela siyakumukela kakasini. Ngingena pale baba Alex Mthiyane nobaba umnyadi nowena nginqeki yenkosi. Yebo baba. Uyabona mina ekhaya nginomfundisi. Yabo? Njengoba umfundisi wenkosi echaza, uyabona umfowethu uyafika ngosuku lomcimbi. But umuntu esesamqoka thina ekhaya ubhuti omdala yabo esamqoka ukuthi akashisa impepho umuntu wesine umuntu olamubhuti uthi akashisa impepho yabo noma umfowethu wesithathu ngoba ubhuti akahlangani namasiko kodwa njengobhuti wethu omdala ofana nobaba kuthina siya izinto siyombikelo yabo usanesikhathi uyayizwa lonto kodwa ngosami ngiyangiqamba manje uyafika Alex yabo ukuthi ke phela into esetshenzwe ngempepho akayisebenzisi kodwa nje sengiqonda ukuthi inkolo nalokho hayi ukuthi khona la kuxabana khona kakhulu ukuthi uma umuntu kumele ubahlonipha abanye abantu nabo ukuze bakuhloniphe. Okay, we're noting that so buyela kuyona seba ngakhulu kwabini ngokuthi share nathi leso story ngisuke entuzuma ngiyamlalazi Sifiso Mngomezulu. Welcome to Kakasi. Yebo sawubona Alex. Yebo siyavuma bodi. Yebo kusikhona mfowethu. Kulale iphathe encane nje ngifuna sikuyicacisa kumakholwa abantu abasindisiwe. Yes. Abantu la interpretation bona iberogi isifika kubantu. Ivangeli alikaze interpret lichazeleke kahle ngendlela ecacile. La okokuqala umuntu njengengane makuthiwa ibanje ukholo yafindiswa into yokuqala efuna iyenze imithetho yafika efuna iyamukele ngakubeke nje sibonele esilule makuthiwa umntanami phela usigwayela izulu lapha kufuneka ikwenze lokho ngoba ikekhaya lapha kufuneka ikwenze igaya izulu iqede bayilokuzini makuumama ikwenze ebethandaza ukuthi uba la ekhaya icela akwazi ukuthi naye ibethandaza uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi amsize uNkulunkulu nangelini langa hayi ukuthi umuntu mkhaphela ngaphandle mawukuthi uthokona isiko akulona uNkulunkulu mefa esiphambaneni wafela wonke umuntu ngenhliziyo yakhe emhlophe wayevala yona lesikhala sokuthi dalikathi abantu elokumentabeni beyonqamula izimvu kona bezocela ushwele igazi lakhe lona esinqaka yonke into yilapho la ngifuna ukuyicacisa khona Alex Mthiyane. All right, no sibonga kakhulu kwena Sifiso and then bese ngithatha uNtshebe from Emelmoth. Sekumukela Ntshebe. Yebo njani siyaphila kunjani kuwena? Amen. Yes. Sibingelele lapho studio cha ngibonga inceku ngendlela ekhuluma ngayo ayi inceku ibanje ngqo lento lena because la sididwe abelungu la bashaye kakhulu ngoba befasiphume kulezi zinto zethu thina ezisisizayo. Neso nje inhlimela nendaba yesiphandla isiphandla mina angi understand nami ngiyakhola esitwini kodwa angi understand ukuthi
why isifakwa because ikhandla usuku usikhulumile nabantu abadala bakuthi ufuna inani ungasifaka isimina njengami ngiyasifaka uma sengibuya sengiye emsebenzini ngiyasikhipha ngoba sivumelekile ngiyacela ukuthi ngicela ukushiya ngenxa ukuthi ngisebenza ngezinto eziphatha ukudla. Okay, so ngifuna nje ukuthi ngithole kahle mfethu you are saying ukuthi akushayisani kahle hle indaba yokuthi umuntu inkolo yakhe ithi yobuKristu kanye nokwenza izinto zethu zesintu. Akushayisani because mawufunda lona iBhayibheli liyakutshela ukuthi uNkulunkulu wakho oqala umzali wakho, which means umzali wakho uye laba abangasekho vele kwasekuqaleni abangasekho ibo bonke abazali bakuse khona wena. Okay, ayishayisani nje leyo nto. All right, siyabonga. Mnyadi ufisa ukuphawula? Yeah, ngifisa ukuphawula la ngoba khona la ngafuni khona iphume endleleni lesiko lesintu. Uma uhlabile njengoba ngikuchazela ukuthi isiphandla siqokelani silandela ntoni ngeke uyichele inyongo ungezosifaka isiphandla okoqala lokho esikweni uma ungezosifaka isiphandla musu ukuyichele inyongo ngoba lokho kwamawele khamba ndawonye okwesibili umlaleli nje bekhuluma njengamanje utheni uyasifaka kusho mhlambe manje kuhlatshwe lehlana sifake kuba umgqibelo isonto masiya emsebenzini kulabo abagcindezeli verse asebenza kubo ngoba uncenga iphalish abesethi esikhumula isiphandla shiye acele kodwa ngaphambi ukuthi asikhulume esikhumula uma singenasi sizathu yina ngamana sikhumule masiqashula sijikijele lapha hamba emsebenzini uyazi ukuthi uzongena enkingeni ngoba lento ila kunoyibuthe womoya wethongo kuye elikhombisa ukuthi uyena owenze lo msebenzi la ekhaya uyangizwa so ke ingakho ke manje ecela ukuthi ngicela ukusikhumula ngoba lani ngithume khona ukuthi ngithole khona iphalish kuphile lo muzi ngizoshiya lesibhali sure kunjalo. All right, umnyadi lo mfundisi nabalaleli bekhuluma so far khona nababonga indlela oyicacisa ngayo and then ke bese kuzoba khona ke nabanye abathi ezinye izinto asi understand nangu umnyadi ke naye sekhuluma ukuthi why kumele kwenzeke kanjani nanokuthi uzosikhumula kumele ukuthi wenzeni iqala ngaphawula from lokho sikuzwile from abalaleli. Singaphawula angikholela kusisiphala angaze ngisifake noma izinto zenziwe ekhaya asizange sasifaka even ukuzila asizange sazila noma izinto sizibona zenziwe emphakathini kodwa emndenini wakwethu ukufaka nje inzila into esingayenzi kodwa izinto ziyagcinwa zendlu ukuthi umuntu mayedlulile emhlabeni akahlanjululwe sihlambulule nathi angixwayi ke ngokuthi kade kushoni ngoba naseBhayibhelini kukhona incwadi kaNumeri 19 ukuthi uma kade kufiwe ekhaya niyadinga ukuthi nilenze ihlambo kuseBhayibhelini so ke anginankinga ke nakho ngoba kukhona ngesintu kukhona nangeBhayibheli ukuthi alenziwe ihlambo. All right, it's 19:30. We have 30 minutes ukuthi ungafona nawe ngingajabula ukuthola umuntu osindisiwe no wenza izinto ngokwesikholwa from what you have had so far mhlambe khona la ucabanga ukuthi iyalahleka khona iconversation yethu. Sikhuluma ngendaba yokuthi inkolo le yobuKristu nokusindiswa iyaphikisana yini nokwenziwa kwemisebenzi yesintu. Sazongena ke kule yokudla last week isikhuluma kwavela indaba yokuthi kwenziwe ilati nomsebenzi kumele kungadliwa ukudla okuhlatshiwe nanenyama yakhona njalo sizoyidiscussa ke leyo ndaba sisaqhubeka nayo. Ngizothatha ke nama tweets Alex Mthiyane on Twitter #indaba and then ku Facebook Indaba with Alex page lelo. Lo hlelo ke welithola ama videos alo kwi app Gagasi FM as well as ku YouTube mawuthi nje Gagasi Indaba and uphawuleke na kuyona le topic last week sasikhuluma ngenye topic and then yavela le ndaba and balaleli bethu abaningi babethi ke bafisa ukuthi sikhulume ngayo and this is what we are doing sidiscussa yona. Itopic yethu namhlanje ukusindiswa kanye nendaba yokukholwa. Mfundisi kwenziwa umsebenzi and kuhlatshiwe imbuzi, inkukhu, inkomo leyo kwenziwe ngayo umsebenzi. Amakholwa akho kuzothini? Kuzoxaka ukuthi ayidle lenyama o kumbe kudla lokho bekukade kubekwe kuyilathi lalo msebenzi. Encwadini abasithethelana kwabesibili chapter 2 verse 15 umpostoli Paul uthi ningawayeka amasiko niwafundisiwe istatement esinjalo nje but ebese qhubeka eba nendawana ethi uma nimenyiwe
ningabuza ukuthi lokhu kudla kumayelana nani athi ukudla kwesisu nesise sokudla so ke uma simenyiwe azobuza sohlazi ukuthi bewenzani okwethu sizokwamukela lokho sibekela khona sihlonipha ukuthi uthe wenza ulwenzo lwakho wawusiyacabanga ukuthi khona abangani bakho wasusuyasibiza asizobuza ukuthi yini yenza ukuthi wenze lokho kwenzile so lenyama inamadimoni ngoba iqale yashiselwa impepho yachelwa inyongo yayo kubantu yayobekwa njalo njalo ayinamadimoni akulona iqiniso ukuthi ukudla kunamadimoni akulona iqiniso sohlaza ngicabanga ukuthi propaganda yabantu ekujuleni kokungazi kwabo konke lokudla esikuthengayo angikwenze lesibonelo iningi lakho kubhala uhalal esingawazi nokuthi usho ukuthini yes asazi ukuthi kuze kuthiwe halal nje bekwenziwani before kuzothiwa halal but siyakuthenga and futhi ukudla okwe minority laba bantu abasebenza leli gama minority but imajority amaKristu awanayo into statement sawa senzile but lo halal we minority kodwa sikuthenga kunjalo sikudle kusemaka ethu sonke njoba ngikhuluma nje kodwa asikubuzi kodwa uma sengibizwe usohlaza enza okuthile ngoba nakho ngiyazi ukuthi wake waba nesigameko esithile esivelile egcekeni lakhe uma sengibiza sengiya assume ukuthi usohlaza usho ukuthi ugcina into ethile sekunamadimoni why singabi nawo umbuzo ngalo halalo ogcwele emakhabetheni ethu so ukudla komsebenzi akuna nkinga in fact uthe umpostoli Paul uthi dlana ungabuza ukuthi iqhamukephi kunjalo okay sure ngizothatha Andile now from Clermont Indaba sabona Andile ngiyabengela nami babulek Andile lo waye ku Facebook nawe no ngiyayizwa i-conversation ithanda ukushisa impela yes but okwamukula I'm a pastor ngiyashumayela ebandleni but i-challenge ebakhona ukuthi thina abantu siyathanda ukuthatha into esekhaya isebandleni but in fact kune into esikhaya igcine ekhaya isiphandla sinankinga sikubulala umuntu uma efaka isiphandla into yasekhaya leyo when it comes ebandleni agcine ebandleni ukuthi kwenzakala because ibhlungu lento ukuthi sizothi esontweni akwenziwa ukuthi akungenziwa ukuthi into yethu le nje eminyama ufune siyibambelele kuyona ukuthi uma mina ngiyindle eminyama ngiyayihlaba imbuzi into yethu yasekhaya so njoba pastor nje into ongayisho leyo noma usukhuluma kwi-podium noma kwi-pulpit ukuthi bakwethu masingakhohlwa okwethu kwesintu into ekanje babu Alex thina nje eminyama akumele sibalekele ukuthi siyobani siphuma kuphi okay sikuzwele sibonga kakhulu nangu Pastor Andile ebeka ngisathatha nangu ngixolani shango selindi isikhashana from Marisburg xolani sabona kwindaba sohlaza niyaphila siyaphila kunjani kuwena Dumakoti sikhala sondela sohlaza asikelele nama guest akho e-studio yes sir ngingelele nobaba umfundo sohlaza mina ngisindisiwe sohlaza but ekhaya ubaba ukhonza empephweni ingasho kanjalo angifuni ukuthi edlozini kodwa ke ngifuna ukuthi ngiyibeke le ukuthi ngikhule kwenziwa izinto ekhaya zesintu kodwa ngithe mase ngihlala phansi nobaba ngizama ukuthola ukuthi lezi zinto ezenziwayo zesintu noma ezenziwayo ekhaya zenzelwani ukuze nami ngizofundisa izingane zami wasethu baba okhulele kwenziwa siyadinga ke Alex ukuthi sithole incazi yabona umfundisi lo lapha e-studio uyibeka ibakliye indaba yenkolo kanye futhi nezinto zesintu kodwa manje asitholi kahle ngaba kubaba umnyati ukuthi ihamba kanjani ke ngokwesintu ngoba phela funa sisuse ekuqaleni ngoba siyazi very well ukuthi Alex ezinye izinto zenzeke emva kokuba nathi sesiphucuzekile ngoba uma ukhuluma nje into yesiko ufuna uyilandele kude uze naye uzofika manje ngoba ezinye izinto njengakade echaza nje umfundisi lento le yokuzina uma ngiyifunda noma ngilandela ihistory iveza ukuthi kwakungamakhosikazi abelunga ayeshonelwe amadoda ayeme crossini ezilile ukuze odlulayo ezobona ukuthi
lo muntu lo ulahlekelwe umuntu omondlayo bese bemshiyela imali. Sure. So, Yeah. No, ngiyabonga mfethu. I think usifice sesiphakathi. Khona la unyati echaze khona indaba yokuthi ufike ukhiphe leyo nyongo leyo uyifake kuluphi uhlangothi and then isiphandle bese ke siyaxhumanisa njalo njalo. I'm gonna urge you ukuthi uye kwi-podcast ngoba izokunika i-recording yohlelo from the beginning. Uyilande phansi wayikha leyo yokuthi kuze kufike esiphandlwe nje kwakwenze njani. Ngicanga mhlambe ubungakasilaleli. Cha, ngilalele iqala Alex. Mina ngithi Alex ngifuna ubaba uNathi asisuse phansi ngento yesintu. Akhuphuke naye angayithi phezulu. Kodwa asiqale phansi njengoba umfundisi esiqale phansi akhuphuka naye. Okay, in order to manage isikhathi yipi part ofuna ukuthi asitshele umsuka wayo ngoba ngenzela ukuthi singasuka bese siphuma nasesihlokweni yipi part eshodayo. Ile Alex ethi isizathu sokuthi size sigcine sesifaka isiphandle. Isizathu sokuthi sigcine sesifaka inyongo siyini ukuze thina abantu abakhulayo manje sizoba nolwazi ukuthi kwenzelwani. Uyichazele nje yiyo lena abeyichaza kulungile mfethu ngiyakuzwa uxolani lo and then bese ngithatha uShezi from Emerisburg kwendaba Shezi. Mthiyane siyabingelela kanjani? Sikhona sikanandi kunjani kwena? No siphilile mfowethu ngibingelela umfundisi nobaba umyadi. Siyavuma mfowethu. Ngiyathuka nje nenqeke esanda kuphuma manje kanye nomfundisi mhlambe iqale ngibuze nje Alex makunomehluko phakathi kokusonta nokusindiswa. Ngiqale ngibuze nje ngisuswa indlela umfundisi akhuluma ngayo ukuthi umfundisi okweliphi usindisiwe noma uyaya nje enkonzweni uyasonta ngoba kunomehluko. Wayengibuza kanjalo. Izinto zaBashezi neza kwaMthiyane ayisoze zafana okwenziwa kaMthiyane nokwenziwa kaShezi akusoze kwafana futhi akusoze kwabasebenzela kwaMthiyane abakaShezi nakwabaza akusoze kusebenza kaMthiyane ngokunjalo ke nenkolo ukusindiswa akusoze akuhlangana nje nasintana kancane nenkolo namadlozi nakho konke ngoba lithini izwi umfundisi ngizwa ivesi aqeda ukulikhotha manje elisho Paul ukuthi uPaul akalifunde lonke ivesi angakhothi akafunde iscripture sonke angakhothi ivesi ngoba manje uthini uthi uPaul mayibeka uma udla usuwazi ukuthi bekuhlahleni uneqala ngoba usuyazi ukuthi bekuhlatshwele amadlozi ngoba nthina ahlangana nawo lokho kudla ubusakudla. Number 2 Alex so uNkulunkulu ezwini lakhe ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami khonzani mina ngedwa. Now uma iBhayibheli ulilanda Alex uthi isikhathi asikho lithi iBhayibheli eqaleni asilungise into ukuthi akulona lasentshonalanga. Uma ufunda from Genesis uzothola ukuthi uIsrael khulunywa ngama-African kuya kuJesu is an African. So kwangathi ubiza Alex abantu abazokhuluma ungabiza umfundisi la eqhamuka esontweni lakhe ubize nomuntu osindisiwe owumfundisi ngempela. Ima kanjalo kulungile. Ima ke Shezi. All right. Angikunike i-chance ukuthi ke akuphendule umfundisi. Okay. Insindiso siyizwa ngumpostoli Paul encwadini yabaseRoma 10 verse 9 and 10 ukuthi umuvuma wena osendaweni wrong baba. Uthi ke umuvuma ngomlomo wakho ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. So ukukusindiswa kuvela ngokukholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Awumvumi njengenkosi ngoba akaqhathaniseki nenye inkosi. Asimamukeli njengenkosi, asimamukeli futhi njengomsindisi because uphelele kubeni inkosi une-authority phezu kwabasindisiwe. So ke igunya lakhe kumuntu omvumile liphelele. Then ke i-perspective mina angilungise le ndawana umpostoli Paul alikho igama ethi manika ukudla kunokwamadlozi akalifakanga lela ayikho leso statement sedlozi entweni Paul akhuluma ngayo kodwa akushilo umpostoli ngiquotile mina ngithe Thessalonika besibili chapter 2 verse 15 uthi umpostoli Paul ningawayeka amasikeni wafundisiwe abese yimela lapho then kwayesenza isibonelo sokuthi uma niphakelwa ningabuzi nithathe nidle ngoba ukudla kwesisu nesizwe sokudla. Then ke eyami perspective ithe ngiqalisa ukukhuluma isiko nelokhuzana nosindiso izinto ezimbili ezingahlangani but
eziyisidingo nqangi kubantu abaphilayo ngoba isiko ngichaze ngathi lavela lisisombululo senkinga ethile aliqalanga liwumkhuba. Yaphenduleka ke bhuti. Alex, ngiyamuzwa umfundisi lapha eqaleni ukholwa ukuvuma ngomlomo ukholwe ngenhlelo. Kodwa akupheleli lapho ngoba kunesebenzi. uJesu ubeke imithetho yokuthi uma ususindisiwe kunezinto ekumele uzenze nongazenzi. Mawusindiswa usungasabhilongeni. Yiphi incwadi baba? Ezenziwe ekhaya. Yiphi incwadi? Ukuthi yiphi incwadi okhuluma ngayo baba? Ngikhuluma nawe ngqo manje. Musu ukublackmail umfundisi. When yiphi incwadi ima ngilalela baba yiphi incwadi okhuluma ngayo uJesu ayisho uJesu incwadi ayisebenzayo khona uMatthews khona uLuka kukhona uJohn uyangizwa kukhona uMarcus uyangizwa ngitheni ezincwadi kwimpilo kaJesu ayikhona lezo bese kuba khona izenzo zabapostoli yiphi ke wena okhuluma ngayo from Jesus to ezenzweni zabapostoli Kuloma ba izenzo 10 zikhulunywa bani izenzo umpostoli ubani wekhuluma kulezo zenzo iverse ba umpostoli Paul ngikho ngifuna lapho ngomkhulu uthini ngilalele ngiyachaza umpostoli Paul uthi zisindiseni nina kulesi sizukulwane ngamanye amazwi imisebenzi le othi mawusumamkelile uJesu bese kumele uyisindise wena iqhubeke Romans chapter 3 verse 24 uPaul uyakhuluma uthi bonke basilelwe isazimu uNkulunkulu isiko omkhulu lalela ke isiko alikona ukona emehlweni kaJehova kodwa imikhuba yema mkhulu yema lalalima musungena isiko alikona ukona emehlweni kaJehova nasemqondweni nenqubomgomo yakhe kodwa ukona kukwenza okuphambana noJehova bese kuhlukumeza imoya nezidalwa ezibekwe uJehova emhlabeni wakhe. Okay, all right, siyayibamba ke lapho. Okay, 1947 ukwindaba kakasini sanda kusijoyela namhlanje ukusindiswa ukwenziwa kwamasiko esintu. Nginomfundisi uLvuno kanye ke lo dokotela ke umnyati. Indaba eGagasini and siyaqhubeka sikhuluma ngendaba yesintu lohlelo libakhona njalo ngolesithathu from 7 to 8 but ke ungathola i-podcast yalo kwi-app Gagasi FM nama videos akhona as well nje buwabuka nje sikhona ku YouTube and now this app engikhuluma ngayo iyakunikeza ke ama video. My guest namhlanje umfundisi umthokozisi wakwaLvuno from UCC bese ngizoba ke the PRO ye Traditional Healers Organization uthule bona mnyati 0315373000 ukusindiswa nenkolo Anonymous Moyo River sabona yebo sona njani babuthi Alex sikhona mfethu kashisa manje la studio ngiyezwa impela ukuthi hayi ishubile le ndaba nami sengiyabona ukuthi ayiseyinkulu kakhulu hayi ngibingelele nakubaba hayi ngifuna usizo ngisomuntu omncane siyavuma yes kusho ukuthi mina ngumuntu okhulele vele emndenini olandela isintu owenza yonke into ngesintu kodwa ngokuhamba kwesikhathi mhlambe kokudlula kwalabantu abadala kwanzima ukuthi izinto zesintu zenzeke kwangakuba abanye bemndeni abasabuye bangakuvumeli ukuthi wenze into ukuthi njenganomuntu omncane ukuthi ayihlambe ngibona into ezamazihambi kahle mhlambe ngicela ukuthi ngiyokhuluma nabadala nami noma ngidlulisele kulo khona omdala ukuthi hayi udaba lami likanje yabo angisizeke yena ke njenganomuntu omdala wazi isintu so ngalobo bunzima lokho kwase kufike engqondweni yami ukuthi ngoba lento ayifuni ukwenzeka ngesimo esikhona mhlambe emndenini uma ngabe ngikhetha insindiso ngaba kukhona umngozi engingabhekana nabo noma iyiphi into engenzeka mhlambe kuleso kuleyo ndlela engayithatha for isisombululo sokuthi ngiyabona mina ukuthi sigcinile ngiyogcina ngisele nenkinga mhlambe ngiyi-1 njenganomuntu ozalelwe khaba umama wahlala khona futhi so ukuhamba kwesikhathi ngizoba nenkinga sengiyingedwa mhlambe iziphi ingqinamba engingahlangabezana nazo esikhambeni kwesikhathi okay Nyati Baba Alex nawe mfowethu ophumayo kubalekile lokho uma uzokhuluma ngosomqulu weBhayibheli iBhayibheli lithi konke okwenzayo angungabi isinengiso ekumehlweni kaJehova iBhayibheli lisho njalo uma wena ukukuthi
usancikile entweni ezazenziwa omkhulu wakho ugogo bakho kwaze kwaya kihlo wafika nakomalume wakho ukuthi uzalule ekhaya kwafika kuwe ungakuvumeli ukuphazanyiswa umuntu onenhloso yokuphatha isando sokushayelela isipikili samangisi abamhlophe kusuka ngo-1879 ukuthi bagcinezele isikompilo ukuze singabi nebarcode emehlweni kaJehova khona uJehova engesosizwe uyangizwa ngithini wena into ezokuthanda ukuthi iqondise ngqo esikweni njengamanje nakuthi ingakuxabanisi noNkulunkulu nethongo lakini kholwa ukuthi uNkulunkulu khona bese kuthi ukhulume nedlozi lakho njengokuthi uma uzalelwe emshadweni ingane ikhuluma nonina unina adlulisele kuyise ngoba bambandakanyeka ndawonye nakuba kuyimfihlo einganeni zabo uyangizwa okubalekile uyayizwa leyo baba yebo ayingiyizwa kahle impela okay yeah mawuthi mhlambe khona la ukudinga khona bazoshare ama numbers khona uzobathinta egcineni sesebanga kakhulu umnyathi alright no sure sithatha usakhile ngonyameni nawo sakhile ukwindaba sabona Sohlavu uyaphila. Siyaphila kunjani kuwena sakhile? Siyaphila futhi. Yes. Lento lena ikala la Mthiyane. This thing ikala kubafundisi laba abasamkelisa insindiso. By ukuthi if uzokwamukela insindiso musa ukulibala ukuthi wena uphumaphi ungwaphi uqhamukaphi. So by that mina I'm talking from into eyenzeka kumina by ukuthi umfundisi owayesengasekhaya engamukelisa engamukela insindiso he told me ukuthi ngoba usuwamukela uJesu ukuthi uyena osezoba umkhululi nawo konke kuwena wena musa ungalahle okwenziwa ekhaya mabethi faka isiphandla sakhe mabethi kuyokwenziwa ini yena. Okay, mfundisi Lvuna nangisakhela. Sohlaza iqiniso lithi la ngibalale nabalaleli kunokufunza idoctrine yebandla lakho umuntu kubo bonke abanye abantu. Kanti iqiniso lakho olamukela kuwe ungalifunza abanye abantu. Nanjoba sikhuluma lapha nje nama ngiphoqelela umuntu kulokho engikukhulumayo. Iqiniso lithi kukhona izinto eziyolungiswa yisiko, khona izinto eziyolungiswa ukukholwa. Angwenze lesibonelo uma ngifuna ukuganwa Sohlaza kumele ngilandele isiko ngiyolobola yisiko ukulobola ngoba ngisuke ngihlonipha umuzi wendoda but akungathi ke esikweni mase ngikhethe izinto ezithile ukuthi angisafuna ukuzenza bese ngiphoqelela wonke umuntu akamukele lo qiniso selembulwe kimi ngoba yisambulo nokuyeka izinto ezithile. So ke leso sambulo esembulelwe wena yesakho wedwa kuxabane umpostoli Paul benoPetro. Yes. Ngenxa yokudla lokho esikhuluma ngakho ukuthi makwenziwa idili ngihlanganyele nabathile ngimzule nje umfowethu equote incwadi yezenzo 10 ekhuluma ukuthi umpostoli Paul okhuluma kuleso sahlu kanti uPetro okhuluma kuleso sahlu futhi nento ayiquotile ayikho kuleso sahlu kwesikhulume ngaso. Kubalekile masifunde iBhayibheli silifundisisa ngwenze lesibone sokugcina uLuka chapter 2 sizwa ngoJesu igazi lokuqala lichithayo ulichithe egcina isiko labaJuda eyosoka. Igazi lesibili uJesu alichithayo ulichitha esefela abantu Matthew 27. Yes. Efela abantu but elokuqala ulichithe egcina isiko labaJuda ngesikhathi esithile wohambisa indodana yakhe yomfana iyokosoka. Isiko lelo labaJuda. Okukhomba ukuthi uNkulunkulu akanankinga nendlela yokuphila ngoba isiko liyindlela ukuthi siphila kanjani singabantu but usindiso okwami noNkulunkulu ngibuyisana nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Icacile sakhile ngikho uphendulekile sengithatha anonymous enqozo mhlawumbe uzobe ukugcina maybe not sakhile ukwindaba sorry anonymous Ngizobona futhi yes sikumukela mfethu uPaul uthini wena kule ndaba yethu kanti ngicela ukubuza wami kumbuza kusukuphawula ushuthi la nginengane yomfana manje ikhulela ekhaya koma wayo umalume wakho na omdala uthi usindisiwe
akafuni kwenza ulutho lapha yana and bonke laba abanye abantu abasemva abasindiswanga kumanje ingane ifuna ukwenza imbeleko umalume akafuni lutho manje ngicela ukubuza mhlawumbe kubaba umyadi ukuthi esimene esinjengaleso kungalungiseka kanjani hamba uye kusibongo fana mawumdlalose iya kumuntu kamdlalose uzofika akwenzele yonke into ngoba isibongo sakamdlalose siqalwe yikhehle elithize emlandweni wesibongo kusona uyangizwa kubalekile ukuthola isibongo fana ongaphiki izinto zamasiko ngoba engafuni ukuyixabanisa noNkulunkulu bese kwenzela yonke into izoba successful hayi bekuyilokho nje ngiyabonga thank you. Siyabonga nathi. All right, indaba gagaseni. Sibekelana ke conversation yethu namhlanje. Elakho nje lokugcina ke Mnyadi, khona abantu abadedekile kuma families othola ukuthi bahlukene phakathi, abanye bathi basindisiwe, abanye basindisiwe. Mhlawumbe ukudala ke leyo nto uthi ke well, umuntu uzo respecta lokho akwenzayo. Kodwa ke kube khona ke ukuzwana. Hlonipho komunye nomnye hlonipho okunye, ngoba phela ngeke sabaphoqa abantu ukuthi abenze ngokuthile. So kumndeni ke la uthola ukuthi ke labantu bazalana kodwa manje ababoni ngasolinye ukuze ke ba manage ubuhlobo yize bemile lokho ababambelele kukho bangayenza njani advice yakho yokugcina nje imake elokugcina alikho ngoba ngakafi siyaphetha enkulumo namhlanje alright kunje kubalekile Alex emndenini ukuthi uma unenkolelo nokwizinikele entweni oyenzayo qaphela ukuthi wena njengekhanda lomndeni ungagcinezela abantu abangenawo umbono ofana nowakho. Okay, siyabonga kakhulu Dr. Thulebona Mnyadi lokade sinayo. Lakho lokugcina nje mfundisi kulombuzo sesiphetha nje. Ukuthi incwadi abaseRoma 11 ithi kubalulekile singabantu ukuthi silibambe iqhaza ezintweni esizenzeka emndenini yethu. So ke noma ngabe angikholela kwinto enenzwa kodwa ngoba yefamily I must be there. Okay. Support. Asibonga kakhulu kuma guest ethu namhlanje uReverend uLovuno kanye ke noDokotela ke Umnyati. Lohlelo ke uzolithola podcast kusukela eqaleni kuzofika egcineni mongaya kwi-app Gagasi FM and uyakwazi ukuthi ushare ilokhuzana ilink ke yakhona na ku YouTube futhi ke ungakwazi ukuthi uyithole ishow. Inamba yakho Umnyati 08346861173 08346861173 8 ekseni kuya 8 ebusuku emva ka 8 ebusuku cha hayi ilinda uze kube ngakusasa siyabonga bangakhona bangafuna ukuthinta Mthiyane ngaloludaba 079 4840901 079 siyabonga kakhulu indaba ke siyibeka la ngasipha nawe topic indaba@gagasi995.co.za ungi-emailele nje bese ke uyapropose ke i-topic yakho so idiscussa ke kusona ke isintu lesi qhubeka ke ubuke this video namanye uzowathola fana nalawa and have a say khona ke ngisho i-sex indaba even the political discussions lawa esiba nawo indaba egagasini Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex Indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha Indaba